and are watching another episode yeBuyele Ekhaya ku channel 157 Moja Love. So vandag njoba sike esibhalelwe uSisimendi ukhala ukuthi umntanakhe uhlala eTradini manje umuntu ongasena ekhaya kodwa ikhaya likhona kodwa sekahlala emahostela uhlala eTradini understand umuntu isiphithiphithi you understand. So manje mase ngithi ngiyezwa kahle iproblem uthi kahle umuntu ongazathi iproblem la umalume understand ngoba umalume uqala waqosha yena uSisimendi kubo mase uqoqa uSisimendi sayaqosha nomntwana manje uthe eStradini umalume onjani oqosha abantu ekhaya umntwana uthi alale kuphi man come on marazini awuthi ngayidonsisa awuthizwe ngayo malume awuthi sigcwale ngabe sizwe ngayo ukuthi Sisimendi uthi kahle kahle ufuna simncede kanjani yini kahle kahle inkinga kamalume. Yeah, sihlale phansi ngikuzwe kahle yabo. Yeah. Hey, no. Yeah, sure. So na Thando yabona lo ngikhuluma ngakhona no mama wakho ne. Yeah, kuyasho ukuthi uyakuthanda kakhulu ende uyakhathalela. Ngithola mshana. Yabona. So uthi ekhaya kwenzakala manje isweni. Hayi ekhaya ngaqosha umalume waqeda ubuye eJele. Waqosha umalume. Into nini le? 2021. So unesikhathi singakanani la Stratini? Cause ngiyahamba kodwa ngihambisa emakhaya. Emakhaya kuphi? Port Petersburg. Okay. Ngabuya ngihambe 2022 ngabuya 2023. Okay. Ila khona yini manje ngixosha khona manje. So unangaki manje? Ngize 17 this year. 17. But okay maxosha nekhaya uthi uxosheleni? Ngixoshe ukuthi ngiyabhema. Uxoshela ukuthi uyabhema? Yeah. Or ayihla ukuthi into personal kodwa kwamtshela wona mhlawumbe kwamhlukumeza nga something wona. Akazi ngihlukumeza something kodwa khona into engingamthathela zona. But njengani? Like imali imarashi phezulu tafula ukuthi bosomtshela kangaka because vele is not nice but mase awansawenza amaphutha yabona bosomtshela kangaka hayi ngingakusungula ukuthi manje ngiyantshontshe makaxosha kanje ugogo uhlala nogogo ngithi ugogo uthini ugogo kana say because naye uzinto eshiwo uxolana mamela uXolani ubanixolani igama lakhe uXolani awu so wena yini le ekwenza ucabanga ukuthi ufuna ukubuyela ekhaya straight manje ngeke uphinde wenze lezi zinto ozenza zokujoyina uzistart la kumnandi yeah ukumnandi ngani kwenzakaleni sinkhuluma nje yini ekakuhlukumeza nje ube specific kuba nomalume wakho nje since wabuye nje saphinde nje sicela nje uziphila yonke into over control yena manje silalele yena futhi excuse yeah mama since ngiyabuya ngicela ukuxosha umama nje umama manje ahlala kubo njengoba sekaxosha nami alikazi nazama mhlawumbe ukuthi nimbophise yabama umbophise kuyafana ugogo yampela manje ufuna ukukhuluma nomama wakho is set like the story ne yeah shafu ngithi ufuna ukukhuluma nomama ufuna ukusheba kancane ungasizwa yeah Mendis yeah sure no bekusafuna nje ukuzumshana nje set like yabona awusathe sibheke echadini kwenzakalani indezi zaphusha umntwana uthi azaphuma from your side i-conflict nje ikhona lapha eJardini regarding ubhuti wami omdala uthe nje makabuye eJele nje everything went upside down yeah at first ke kuqale ngami ke but unfortunately mina ngaphuma ngamshiya yini benilelana no ucontrol ufuna nje ucontroller yeah ufuna uba iboss nje around endlini and unfortunately umama ke unalolu thando for yena
ukuthi akayenza into wrong phakathi phambi kwamehlo kamama. So mama bekulo umuntu ohlule ukumreprimand. Okay. Yes. So kwaze kwafikelela ukuthi ke agcinise kaxosha umntwana without my knowledge nakhona. Akwazi wa try mhlawumbe umconvince umntwana ukuthi azohlala nawe. I've tried ukuthi imconvince ukuthi azohlala nami. Yeah. But unfortunately makazohlala nami uba umuntu obalekayo. Phuma uye store gone akasekho. Kanjalo. Into ukubhema. Ufuna sisuke sekabizwa ile nto yakhe ukuthi ufuna ukubhema. And then one time I sat her down ngakhuluma naye wathi udecide uhlala nogogo. Ukhetha ukuhlala nogogo. Why abanekela wena ufuna ukuhlala nogogo? Ake some street. Yes. Ukuthi nge street ngaleyo ndlela leyo. Even before angakabhemi bekahlala nami so wahamba wahlala nogogo. After angakabhemi. Okay. Yes, uthe makaqala ukubhema and then ngamthumela eNatal ukuthi ayohlala eNatal. Yeah. Unfortunately naseNatal azayikhambe kahle ngathola iphone call ukuthi bamxoshile esikolweni and stuff because of being disrespectful to the teachers. Okay. So kwakhosa ukuthi ngembuyise futhi ngapha abuye back to ngapha kimi because I had no choice. Yes. So after that ke wahamba wabuyela wahlala makabuye eNatal wayohlala nogogo. And then that's when it all started ke kungomalume wakhe kena wayenza lento bekayenza kimi cala umshaya acala abuse alukaza nama complain kimi and stuff. So kwaze kwaphelela ukuthi ke agcine sekamxosha amkhiphe endlini. Ngicela ukuthi sihambise lapha ekhaya so unogogo and I hope that naye malume singamthola bekhona yabona bese siyezwa ke labo ama rules abo lama terms and conditions ukuthi kumele angene kumele ahloniphe inasekhaya kumele angangeni ngobani isikhathi naye respect lokho sosomntwana phela lapha. Exactly. But no abuse. Asibazana sister. Yeah. Also mama ngiyakhonza ungena ngwamenyeni. So mongenzakala zonke lezi zinto lezi ubaba bakhe nje usaphila babakhe. Yes. So ubaba mongenzakala yonke lento le uthini yena? Ubhema naye. Ubhema naye. Ubaba ubhema naye? Yebo. Oh. Ubhema naye. Yebo. Sinibonani? Yebo ninjani? Phela I hope nangaze kanje. Ukuthi mama yimo. Azange kuba amakhona mina nazi hayi sizeke indaba ezidla hayi azange ngikubi yabo. Ukuthi igama lami Innocent oMasuku ngazi. Bantu bakaNkulunkulu yini lesenzelena mina. So yazenzakalani? Ile ngane ngezwe sizame ukuthi sikhakha wena ngoba yazi sometimes ngosikhula siyawenza amaphutha bese ke Thathana. nabantu bese ke ingane iyasabuyela ekhaya wena so sithi neshow yethu lesingataba abantu abaseyitradini abanye vele ngoba umntwana uyo-admit ukuthi bakhe wena ukuthi vele ukuthi ugangile la ekhaya nani so sekayasaba ukuzivela ayedwa wena wacabanga ukuthi ngibona bengathinta mina njengomalume ke yabona ngoba ishow yethu igama la ibele ekhaya so lapho sibuyisela abantu ekhaya yabo yabona so manje into enzakalayo mama besithi sizoza from i-side la kumthamba ukuthi ubone kangakanani umntwana sibone ukuthi mhlawumbe singayilungisa kanjani indaba yakhe ngoba mhlawumbe yalungiseka yilokho kuphela mama yabona because siyazi vele abantwana vele bawenza amaphutha nami ngwenzile amaphutha wena kodwa ke ngasubuza nje ekhaya ukuthi kahle kahle kwenzakaleni yabona amaphutha akhe is too much. Maningi kakhulu inkinga yakhe wena fana akafuna ukumamela. Lo mntwana lo ungisokolesile too much esaqala ukwenza lezinto yakhe efunde ebhulana. Ngahamba naye ngihamba ama isikole bengibiza ama complain bathi ubhema nabafana ema toilet. Bangibiza bo mistress ngihambe ngiyo attend la uma case lesi ngiphume bangithumele bathi uyabhema ngithathe ngimuse bathi ngimuse esanka yaseshawela clinic. Ngimuse khona eshawela babuye nama results bathi uqala ukubhema insango. Esikoleni until lo nyaka lowo azange akhona nokuphasa eDoji isikole engafundi athi esikoleni kanti akasike esikoleni ngamthatha mina ngamusa eNatal ngithi ngomfihla ngahamba ngamsa eNatal ngathi ngombeka ku brother wami wafika wahlala khona msho wahlala 6 months right esikoleni nakhona after ebuya la eGoli wacela ukuthi ngizomvakashisa la eGoli wabuya wazovakasha nayiqeda ukuvakasha ngathi sengimbuyisele ekhaya hayi waqala waba wesi la ekhaya kwathiwa akasahlali kwasekhaya ke manje sehlala emzini yabantu sejoine
le bed company yakhe. Ngiyazi gogo ukuthi umthumela wakho eNatal buyini reason ma. Yibo lo bubustoti bakhe. Sebemxoshile ebhukulani. Esikoleni sebemxoshile. Ngithi mina yini lento siyenza akasalali ngalendlini. Sekalala uthi kwakubo ngapha ema13. Ulala kubo indlala kubo. Ubaba. Ubaba. Okay. Wabele kwenza kanjalo enza kanjalo uthena sebuyela ngathi uyaye eNatal uyabuyela. Ngamthatha wabuyela samfoster wabuyela eNatal. Usomama ngiyaqonda ungena ngalenyeni. So mongenzakala zonke lezi zinto lezi ubaba wakhe njengoba usaphila babakhe. Yes. So ubaba wakhe mongenzakala yonke lento le uthini yena? Ubhema naye. Ubhema naye. Ubaba ubhema naye? Yebo. Ubhema naye. Yebo. Ubhema naye. Khokhobuza uhamba kanje ukhokoba naye. Baganga bonke. Baganga. Ufuna umntwana ahamba yoganga. Ubaba wakhe loyo? Yebo. Nayisuka la kimi ebalekela ngale. Ubalekela ukuthi ngale ku free. Uyazi ubhema nobaba wakhe. Babhema bonke baganga bonke. Yes. Njoba anika kanje nje. Uska phambi kwababa. Mina ke nasebuya ke ngoDisemba bamxoxa esikoleni. Bamxoxa ngoSeptember. Ngithi naye hlala uOctober noNovember umzokuthumelela imali ubuye. Ngempela kuhlala ukuthi azabuye abuye ngoDisemba ngimthumelela imali. Simthatha imoto umalume omkhulu wakhe ubrother wami sekasahlala kwalapha ekhaya engamshiya khona sekahlala emzini abantu amfuna zamthole naye imfuna zamthole amgade unehashi kumalume umkhulu wakhe amgade ngehashi athi akayindawo namhlanje izimonto sifonela imonto yomlando ibuye naye izombeka lapha naye imbeka lapha ahlala yishu ahambe ulalaphi hayi mina ngilala kithi ngilala kwaanti wami ngilala kuphi izinto ezinjalo ngithi mina umusuku ngijwayela kabi wena okokuqala ubuya la kufanele uye esikoleni awuye esikoleni khona manje ufike ngoDisember January February sokuFebruary awuye esikoleni awusho futhi ukuthi ngiyokufunela isikole ngizohamba kanjani nomuntu ongifunela isikole umuntu ongazimiselanga if ungafuna ukuhlala la ekhaya uzo lo mthetho wami engushoyo la ekhaya uzophuma uhambe bayike aphume ezandleni zami ke abe free ke naye azihambela azibuyele alalele emajabulana ngazi kuphi kuthiwa nangu seyahlanya lapha angimazi ukuthi nakangena la endlini angena la endlini uyatshontsha uthatha amafoni aringane uthatha amateki lapha ngaphandle anekiwe uyakhetha nasewashingini nangithula ngineke iwashing ebusuku ufika khethe akasekho waphila lo mpilo up to manje ngoba angisazi ukuthi sizothina oneke ngangena nje la eJantini uzophuma nento le bhatla nje siyifakele yena ne adingekho ufundela ngaphi kathi ngekho le bhatla sesimgada nayiqhamuka nje sivele sidonsa ibhatla sifaka amafoni engane ahamba wonke umalume umqedile 5 pack yamateki tan 5 uma ngani angisakhuluma wazothatha nalawa intanga yakho na tan manje sokuwe manje khona uyamotshatelela manje uzungumutsinisa lakho manje yini kanti ngawo usabhek chatha kanje nomuntu utasaphisana nomuntu omdala ushithi ziningi mosizisazo ukuthi usuyaqala uveza ama true colors wakho manje and kimi yazi mama mina ngapproach ukhala ukuthi yena sekakhathele impilo sestradini azele yet vele uyathmithile vele ukuthi khona la amoshe khona abanotshontsha imali nanana but I knew mina ukuthi vele khona ezinye izinto asifihlayo bengazi basifika la sothola lokho iqiniso kwalinjalo understand but le ukuthi ina ayenzanga lokho manje akusasebenziswa mohlakaniphile kahle khanda lakho sebenza ezinye izinto iqiniso linendlela yokuziveza but hayi ngesikhathi ngithanda lakho ngoba sesemncane subuwakho la understand nami ngidlala endlini abazali bami as much as bese umuntu omdala nami ngakhuluma indaba zami ngakhuluma indaba ama-drugs ngaluza indlu ngaluza umshado ngaluza everything even ama-production mina ayikho i-production bese funa ungiqasha because akekho umuntu ufuna ukudila ngejampi understand ngibe nenhlanhla after so many years mojalave iyangichasta bakunikeza opportunity because bayabona mina i-effort engiyifaka nokuthi ufuna ukutshentsha kangakanani understand ngapha ukhala ukuthi abazwani kahle nomalume and manje basifike nje bese kuba ngathi manje umalume uyam-abuse uyamhlukumeza okwenzana but manje ungizwa kancane umalume yakusukela ubakubekisandla umalume akudiscipline njengomntwana hayi ngishanje umntwana shangani ngimbi nangempanga ngishaya
Nawu izinto uzokufaka uzofaka izinto. Like physically ngincindi. Awushaya Kathulu. wezilongena kona ngishayile ngibona kuphela. So yini ngiphushela lapha? Asuwe futhi. Wona manje bekhuluma nje ufake nje ekhome ngathi unendaba enhleki. Thana. Awubonakalisi ibamntwana manje. Hawu. Kumele sizongawa manje thina. Sibadala kanje sonke sihlangene kanje ngoba sakuthanda we care about you but wena ngathi unandaba. Ngathi senzile ifavor. Awungathi senzile ifavor. Awusenzele ifavor thina. Wodinga usizo ayithini. Ehostela ade sehlala khona ehostela sehlala khona nobabakhe ehostela. Ngithi kuye uyabona ke manje wona ntwana usuyilandela ukufake manje sizokulanda sowufika. Kana nababa ngenza wena ngqondo. Uhlala nobaba. Uphema kanjani umntana wakho? Uhlala nobabakhe ehostela. Babhema bonke ehostela. So mina bengajabula mhlambe singaswabisa izitha but umuntu ozosimeda ukuthi ancedeke indaba engayi. Ngoba uyabona nje ngingakhulumeli uma nombize umbize 3 times bahlala phansi bobabili. Umalume ubuya ejele uyazazi indaba zokuganga. Umalume uyazazi izinto zokuthi mshana ngicela simamelane nathi sibuya khona kulezi zinto. Mina lezi zinto ngiyazazi. Awubuye uyazibona ukuthi usonjani. Ngicela nasukhathele ubuye usitshene ukuthi sengikhathele. Sikwazi ukukusiza, asikwazi ukukusiza. So umalume ke le ayilwelayo ulwela ukuthi elokho ebuya la azocela ukudla manje mina ngiyamnika ngithi kuyaphinde kuhele. Nangimbona lapha ngaphandle sekhamisile efuna ukudla. Ngibuye ngimtshontshe ngimnikeza. Umalume ke eqhamuka hey hamba wena sakutshela ukuthi iza so right. Uyabona umalume ke liyo into awungathi uyamshaka mshaka uyakuthatha induku lapha amgijimisela ngaphandle hamba ngokubuyele lapho uthanda kusebuya usu right usuwazi ukuthi ungumntwana manje la ekhaya olufuna usizo ngoba manje nayisenje asisakwazi nathi ukumthatha ukuthi angene endlini engayanga ku rehab ngoba manje seka over ngoba manje uyabona nje bepotokile kusubuso bakhe muhle kabi Ngisubuthi ngibona. Ngabona isithombe sakhe. Ngibona kahle. Ngimbaptise esontweni. Waye nopopi. Njobe njena nje ushaya ehostela. Njobe njena nje. Ugandwe ehostela. Wenzeni hostela? Bekenzeni? Ngathi uthabatshontsha ibhakede lamakheke ehostela ade sehlala khona ehostela sehlala khona nobabakhe ehostela. Ngithi kuye uyabona ke manje wona ntwana usuyilandela ukufake manje sizokulanda sowufika. Kana nababa ngenza wena ngqondo. Uhlala nobaba. Uphema kanjani umntana wakho? Uhlala nobabakhe ehostela. Babhema bonke ehostela nobabakhe. Ngaya kuye kubaba khona umeva ngambuza ngathi ikhanda lakho liphila kahle kanje ungathatha umntana wakho uyothengisa ngaye ehostela umnikeza amadoda uthengise kuye. Ngathi lo mntana usathi ufuna amadoda lo mntana omncane kanje uthengise ngaye udle ngaye. Ujike futhi ubuye nomntwana la wena nje na ufuna umuntu onemali ufuneka wena uthengisa umntana wakho omzalayo. Zolo lokho kade ngiyona futhi mali last week ngiyolola ukuthi ngizwa ngomunye ohlala khona ukuthi umeva ulala nengane lapha embhekini. Ngafike ngamtholelele vele ngambuza ukuthi ulalela nomntwana wena la. Wayulala nomntana entombazana. Wathi yena akakwazi lokho akakwazi ukuthi uphuma phi ngathi uyashiwa abantu bala ekhaya uhlala nabo ukuthi wena ulala nomntana wakho. Wavele wathi mina ngikwazi lokho ukuthi ngabiza anti wakhona ngathi we anti lengane loba intombazane wayungayilalisa endlini ingayolala lapha erumini nobaba khona wathi hey angithi ndangena endlini ukhipha amadrop ukhipha amathi ngathi noba umlalisa phansi akunandaba hayi ukuthi umlalisa noyise. Manje Thando ngicela ukukhuluma lesathi nakho yini ufuna yenzekala manje ukuthi singakhuluma kuzoshela yabona but wena yini akusikhulumele nawe akusikhulumele ufuna kwenzakale ngempilo yakho manje. Ngathi phela Sifuna ukukhuluma nathi uyochina Wakhuluma ukuthi uthanda ukhuluma nabantu abadala ukuthi ukhuluma ukuthi uthanda khuluma kahle. abafuna ukusiza gogo Uthini? Ungathi uphelela wanhliziyo. uthi ishubani Ukhuluma ufuna uthini? Ufuna ukuhamba ngiyakhona. Uge rehab. Userious ngalokho? So Gogo.
So ngazi ke sisi makunjalo ke uhlala nomama wakhe ngale wahlala 2 days afika Friday umama kwamfonela wathi gogo uthi usefuna ukuchange ulo ngathi mnike 3 days ngathi namhlanje Friday ngathi Sunday Saturday ngathi ubone ukuthi Monday uzobe khona ngathi naye ngaba khona nje Monday ngizovuka ngemthathe ngusezona clinic up to you guys so zwela ngithi batshena ukuthi usekhathele attach treatment zwela ngithi kwashaya Sunday yaba wathi kushaya Sunday wayengekho basaqale nje simtry nje ukugcina anamzofaka isandla but wahlula ukulena ke ayinami igezi zalo sis understand sazwana because at the end of the day it's a choice, it's your life angithi awenzeli thina uzenzela wena you are still young bese ngithi mina ngizothi ngizoyenzana kube benginemali ngisasebenza bengizomthatha ngimuse kule ndoda ehambe bafake edakeni le yabathi ngiyamazi umlotho lo selimpopo ngiyamazi athathwa yofaka khona uqova udaka so angazi singamnikeza mhlawumbe ithuba lokugcina simtry nami uzobe ngi-involve athaye ukuthi abuye mina nginankinga yakhe uganga ngizwela ngithi ukuganga nje uzothi kufika behleli lapha abantwana babe bethi balahlekelwe ngamafoni bathi bahleli into ethile ayisekho into ethile bese ngathi manje ngiyamsukela ngoba nangu sebuyile uyaganga phela into inkinga yakhe it's up to you change and change wakho awuthi sokulindela ikusasa nanathi uqala ukuchange manje plus wofuthi ufuna uchange akekho umuntu okuforce into ufuna uchange sazwana ngalokho into oqala kufuneka ayifundisayo nokukhuluma nomuntu omdala ukuthi ubani ngoba noba ngabe uyafika lapha kwenzakalani kufuneka afika acela uqolo kumalume ngicela uqolo sengibuyile sengize nabantu bama TV ngicela ukuzehlisa ngiphengehle ubathi ngithini ngoba ubama usimoshile sekumntwana ngoba wethu azikho into esizoyenza yena usimoshile siqedile la endlini nakulahleka i-cellphone ngisheshe ngayicabanga ukuthi ayikho ngishona khona kubo letha la phone uyithathile alright hey no hey manje wenzani uhamba nomama wakho lusala nami uza kugogo bakhumbula ugogo uthamba uza kugogo wenzani uhamba yowani umendizwa wena uhambi naye wena uzala la hey awucela awucela la awuceli osithoba ucela usazofika kutshene nomalume lokho nano busiku the police no court ngiyabona awusukere ibhola lokho sezandleni zakho bwana ne lapho mama ke nayifikile nje uhamba uhamba nokuhambayo yena esandla she hayi uhamba nokuhambayo listina nje esithelila istina hostel hostel istina lesi spotozele likhanda leli ubunwe lo awusagophi usuwahlala uhlabana nje 2 minutes before simshila ngene mama sabona all right sophambana namabhotela amafaki okay baba thanda sishuma mama bakhuluma azuvala ke yabona masala yini wegrand uyobuhlisa umoya yeah well asize safika ke Khabo Thando la eZondi Khabo mamakhe simlethile ama results are positive. I'm so happy ukuthi at least ugogo understandile wala phezulu kwezinto azenzile uthando. Akekho umuntu ongamane axole overnight, you understand? But igazi lakho